Sanibona abafowethu. Ninjani? Angikho neze isimeni sokukhuluma. Kodwa ngiyangiphoqa ukuthi ngithi qaphu qaphu. Nginibeke esithombeni ukuthi kwenzakalani. Ngikhule ngokwanele ngiyindoda kade kasangibona. Ngistrong futhi. Nani ningofakazi. Kodwa kunezimo ehamba ezingishaya, yabo. Engicabanga ukuthi kubalekile ukuthi nginazise. Nginenze niqonde ukuthi kwenzakalani emhlabeni esiphila kuwona ngoba ayikho into ebuhlungu njengokuthi abantu bechaze, baze baqede bechaze ngawe. Bekhulume konke abafisa ukukhuluma. Kodwa wena ungakaze ube nalithuba lokuyiphawulela noma lokuthi ukhulume. Usho ukuthi mina iside lami ngithi. Ingakho sengishuza ukuthi ngenze lento engehlulayo ukukhuluma ngoba angikwazi empeleni ukukhuluma futhi angifikanga emculweni ngikwazi noma emhlabeni nje angifikanga ngumuntu owazi ukukhuluma mina. Ngafika ngumuntu owazi ukwenza nje lento esiwenza ngaleso sikhathi. Bafowethu ngifuna ukwazi ukuthi kulabafowethu laba abazintatheli zelanga. Lentatheli kuthiwa uhlongwa isibongo nomthobisi isithole. Ngifuna ukwazi ukuthi labafowethu ngabe benzani. Yabo. Ngiyakubona nje ukakhuzana, yabo. Ngifuna ukwazi ukuthi labafowethu abazintatheli ngabe benzani. Ngoba ngiyakhumbula ngiginqike netekisi ngo 2016. Umthobisi wabhala iviki lonke ethi mina bengidaka utshwala, yabo. Drive itekisi saginqika nequantum yami lapha ehlobani ngacishe ngafa. Ilanga lalibhala Monday to Friday. Lihlekisa ngakho lokho. Ngiyakhumbula futhi kuningi osekwenzekile bafethu niyazi nesendimeni. Yabo. Namhlanje ngifonelwa umthobisi izolo. Wakwaba ngathi khona imibuzo afuna ungibuza yona. Ngamtshela ukuthi ngizomthumelela istatement, ngamthumelela istatement. Ngicabanga mhlawumbe ukuthi uyasidinga. Namhlanje ngafonelwa yiyo futhi intatheli la uhlongwa. Uthi uhlongwa kimi. Hayi mfethu sizwile. Hayi siyakhalisa mfethu, hayi sizwile kulungile mfethu, hayi. Right siyakhalisa. Yabo. Ngithi yebo, yabo. Ngilindele mhlawumbe ukuthi usazokhuluma. Lokho akukhulumayo ngimphendule khona ngestatement ngoba ngikhulumi ngikhipha istatement, yabo. Statement esenziwe umndeni engisikhiphayo. Uma khona intatheli noma ama journalist uma khona into angibuza yona ngenhlonipho nje nangokuhleleka nangokuba qotho ngikhipha istatement somndeni, hayi sikamthandeni. Ukuthi Mashandu waziwa noma abantu abaningi bamazi ngokuthi uzala mina, yabo. Kodwa egcina usuku unabantwana abaningi uMashandu abazele, unabanye abafowethu abangadumanga njengami, yabo. Uhlongwa uthi kimi hayi siyakhalisa nje kulungile. Usukuthi manje awusho kangazi uma uyakwazi ukukhona nokukhuluma lapha. Uthi manje awusho lapha ngibona iline up la yomcimbi osemabhida, yabo. Manje ngibona iline up ngibona uvela kwiline up manje kungathini ukuphawula kwakho awuphawule lapha ngoba uthi ukhuzana njengoba uhlehlisa umcimbi wesalukazi into ukuthi mayishonile ingcwatshwe nje kusasa kuthi khuphu njoba isalukazi uMashandu engcwatshwa ngeviki elizayo ngomhla ka 15 ngomgqibelo. Mina ungcwabe nguhlehlisela ukuthi ngimaka bona emcimbini lona ukhuzana ayinxusa lawo. Bafowethu akaze ngizengibuza ubuhlungu ngalendlela, uyabo. Intatheli izokhuluma nami kanje. Kahle kube ngiseyimi. Bengolinda umhla ka 15 udlule bese ngivuma itrip ngiyohlala eThekwini, yabo. Kodwa ngoba sengaqoba ukukhula nakulabo abantu abapromota imicimbi yabo ngegama lami, ngiyathula ngiphawule lutho. Ngihlale abanye bethuka inhlamba khona la, yabo. Kumenyezela ama rank kuthiwa nomthandeni yobe khona, yabo. Angiphawuli lutho ngiyithulela nje, yabo, ngoba laba bantu bangizamile bayenza lento amahlandla amathathu. Mina ngiyitshela ukuthi igame kuyadlalwa. Nami ngayidlala lo game ngawina. Uma sengiwinile bathi ngifanele ukufa, yabo. Ngabona ukuthi labantu banezondo yeqiniso ngaphuma kule nto ngayiyeka. Njengamanje ngomthandeni nje uCudlule uMaskandi oyiphilela impilo yakhe ngihamba ngemicimbini engibhukhe kuyona.
noma ngabe yipi ayikho igame engidlalayo ngidlala nabantu abangezona izitha zami noma abangangifiseli okubi lento esho lentatheli le ithi ukhuzane uthi mina ngihlehlisa umcimbi okungcatshwa kwamama wami ofana nendlovukazi mina ngoba akekho umuntu omkhulu njengomama kumina uyabo inhloso lapho ngicabanga ukuthi kuseqhatha noma ukuthi mhlawumbe mina ngicasuke bese ngikhuluma noma yabo bese ngikhuluma kabi ebese kuba nomsindo khona ekugcina kosuku ngisemanzini ngifelwe umuntu uzongibuza into efana nale lento yamaskandi into engiyazi mina efana nomdlalo nokuthi kuyadlalwa noma sengazi ukuthi mina kudlalwa vele kunenzondo yeqiniso yabo kodwa noma kunjalo ke mfethu kunenzondo yeqiniso abangixolele phela uyabo abedlule isimo kade labantu bangiqala ngimncane ngo2016 yabo ngokuthi angiyena umuntu owazi ukukhuluma ngikwazi ukwenza uma sekuthiwa ngihlasela intatheli noma ngenze ini bese ngiba umuntu omubi mina kubantu gijima bona kuqala futhi bengcolisa igama lami kubantu bethi ngihlaza mina uyabona bethi ngihlaza mina umthobisi sithole ngoba engihupha nje manje leli langa lingihupha manje kade ngiphesheya mina yabo ngisengilandi ngiyosebenza nginoba kunathi imthetho le o agriculture ngiphesheya eUK alikho iphepha ngalibona libhala into ethile mina ngami ilanga kakhulukazi ungcono ngishiso lezwe ngathi mase ngibuya lapha kuqophe kumlando workshop abantu bebaningi lapha bezongihlangabeza labhala isolezwe uyabona angiyana nomuntu othanda ukubhalwa ke mina uyabona ngoba lento yokuqhawa ngifake into vele ngazalwa nayo uyabona futhi ayikho into engiye ngiyenze emhlabeni ngiyenzela mina udumo liyangilandela nje uyabona ngendlela engilandela ngayo uyabona kahle mina ngumuntu nginomthandeni bese ukuthi ngale kwelinye side ukhona umuntu yabo hayi ukuthi ngumthandeni nje mina oyisiduli nje noma oyitshe ongabuza ubuhlungu yabo nami bafethu ngiyabuza ubuhlungu ngiyafisa ukwazi bafethu ukuthi ngani enzani ngoba makuthi bafethu khona lapha ngabula lo baba be ngivulelela icala phela bafethu ngiboshwe ngihlala ejele uma ukuphila kwami emhlabeni nento engiphiwe uNkulunkulu inhlokomeza kulungile phela bafethu asivusa uMashandu ufe mina kuze ngikhululeke yabo ukuze nikhululeke ngoba kuyacaca bafethu ukuthi nina niyimpi kimi mina ngiyona impi kini lo mcimbi lo akhuluma ngawo angazi ngize ngikhulume lutho ngawo akaze futhi ngize ngibe nenxe kade kukhona nombuso wamaciko nje lokhu ngabe uyaphesheya ngoba ngabona uNkulunkulu ukuthi uyangithanda ngase ngabona asikho isidingo sokuthi ngalwa nabantu ekubeni uNkulunkulu ekhombisa umusa kimi yabo ngazama ukuqonda yabo kusukela lapho mina ngibuya phesheya ningofakazi angiphindanga mina ngadlala igame noma ngiphindanga ngakhuluma izinto yabo ehambisana negame ngiqondile nje ngumthandeni ngiyahamba ngiyoperforma ngibuye performa ngingcokolele yabo isime ngikusona abafowethu asikho angike esimeni sokuthi abafowethu ngingaphathwa ngale yandlela kwanele lokho ababekwenza ngisesibhedlela ngiqulekile ngiphaphama kunama nalesikhathi ngiboshiwe ngiboshelwe umthobisi sithole yabo kwakwenele konke lokho ukuthi ngithi mina ngiboshwe intambama ngakusasa kuse senginephepha lalibhalwe nini lelo phepha khomba khona ukuthi ngiboshela amanqane enyathi ngiyofaka ejele yabo angazi ngize ngilunga akaze ngenze lutho ngakho konke lokho ahutshwa ngeibhamu ngihutshwa le oThekwini kuthiwa kudlalwa igame njalo yabona kwabulawa imoto yami namanje imoto yami ifile akaze ngize ngilungise yabo angikwazi ngisho ukuvula icala mina ngangiqala mina ukuvula icala ngoba ngizama ukuyijwayeza ukuba nje umuntu oqondile yabo lalo cala akaze ngize ngilibheke ngisho ukulibheka lelo cala lelo noma liyaqhubeka noma aliqhubeki anginendaba nalo ngoba anginazi inhloso ezimbi kodwa babengikhomba ngeibhamu kanje laba bantu njengoba kuzodlala ushumi lamaskando sezintu nje into ekhona eshuthiwe le ngoba kwakunamakamera emotweni uyabo ngabona mangibuya phesheya ukuthi laba bantu amahlandla amathathu sikuphi isidingo sokuthi ngiqhubeke manje kuthiwa siyalo nalento athi mayikhuluma kanje shuthi iphehla udlami shuthi mina kufanele ngithini kufanele ngikhulume kabi ngokuzana yabo kufanele ngithi uyabheda naye makuthi isho ngempela le nto le ngempela umfowethu wrong ngoba uyazi naye ukuthi saqhatha ungizwe ethi asiphendulane ukuze kuvuke impilo kaMtshengiseni nomgqomeni yabo mina ngangene indaba lana lento ngangakwazi ngisho ukuyibonga mina abantu bayazi yabo naye ukhuzana ngidelela ngayo lento yabo ngaze ngakhula ngayijwayela lento yokukhuluma ngagcina mina ngangicula nje ngifocus engomeni ngiyiswenkele ngiyijonga konke lokho ngangakwazi mawukuthi umfowethu ukushilo ngempela le nto le yabo umfowethu nawe wrong yabo ihlungu kakhulu le nto le ngoba uyazi naye ukuthi asikho ngempela isizathu angasibeka phansi athi umthandeni wangenza ukuthi yabo
uma ngathiwa nje akachaza umthandeni wami enzani asikho ngaphandle ukuthi bahlale bengigovuza benza imicimbi bengigovuza ngithulele uma sengiqala mhlambe ngithi nami hayi kusho ukuthi badlala igame ngithi ngidlala igame uma ke ngayiwina lo game bese kuthiwa ngifanele ukufa mina yabo angithule ngoba ngithule ngoba ngikwazi ukukhuluma vele yabo ngithule ngoba ngiyena umuntu okhonza ukukhuluma yina abantu engihlala nabo bayazi ngisho abafana abake bakhida lapho opholo abangekho la ngisho ngabahlasela kuphi babuze bawufe bekutshela ukuthi umthandeni akuyena umuntu okhulayo ukhuluma umuntu ohlala ejule ngenqubekela phambili futhi akanayo imihlangano yokucekela phansi abanye abantu yabo angisho ukuthi ngithini bafowethu angimisele ngodlama ngenasidingo uma ku contact igame kukhona ukungceka ngempela bafowethu ngiyacela ukuthi kube khona into eyigame ngempela yenzeke into eyigame futhi ngibe aware ukuthi nabantu nani ningabantu nazi ibe aware ukuthi konke igame kodwa lento le akuyona igame lapha sekukuhlasela lokhu ugcobo lwami yabo nami ngizenzanga ukuthi ngibe lo muntu engiyena wale imicimbi suke mhlawumbe ukuthi ayiphumelela igcwale angaze ngishaya impembe mina nginqanqa abantu ukuthi bengayi emcimbini uNkulunkulu usuke ngivikela ngoba vele ngintandane ngingedwa yabo vele ngintandane ngingedwa uNkulunkulu ufanele ukusayida nami kwana yelo mama ngobe ngekho lo ubeke ethandaza ngifice ekhali inyembezi ekhaya ekhaliswa iphepha elifike nezingane yabo ngifice ekhali inyembezi ethi ngizofa angiyeke lento yibuza ukuthi mangiyeka lento le yena uzophila ngani mina ngizophila ngani yabo dono ngifo ngcono kunokuba ngibe isihluleki yabo ingakho kade ngihambe konje ngebhamu ngisongelwa abantu abahlela imicimbi abanye abantu ngiqhathwa labantu abasuka etaxini igame enjani leyo mina ngazi ukuthi igame umuntu okuyigame nayo yamvikela ukuthi angafi awuhamba umqhatha nabantu bonke nje insizwa odlupheke nabo bonke abafethu labo okhuzana ngibonile ama-post bengiduduza bezwelana nami nabaculi bonke ojiva zinike njalo ngiyabonga insizwe zonke nomavava nje umavava kade ngibhalele ekseni siyaxhumana nomavava kakhulu angikwazi ukumrecord makusikhuluma naye angikwazi uku-screenshot angikhombise ukuthi siyaxhumana nomavava futhi sisuka kude nempilo umavava ngazi kudala uyena owazi mina uqobo lwami yabo kodwa ngelinye ilanga kwakhandwa ngishamanga ukuthi umavava ungishaye ngempama ngaleso sikhathi umavava usemateksini abantu basemateksini inkinga bayilungisa kanjani uma ungiqhatha nabantu basemateksini inhloso yakho yini lapho ngibona khona mina ukuthi akwakona umdlalo lo so ngoba ngewona umdlalo kunankinga ngaweke ukuthi akona umdlalo kodwa ke hayi ngalesi sikhathi bafowethu ngiyacela bafowethu ukuthi kudlule i15 ngaliya kwi15 vele sizintanda nesonke yabo akasekho umuntu ozokhushela iBP ngale kwi15 akekho umuntu ozokhushela iBP lindeni bafowethu ngiyacela yabo cela ningilinde